Sathenjiswa ukuthi kwaBhekabezayo uma uShembe ehambisa inkonzo kwaBhekabezayo bamenyeze emathuneni baphume bayongena emzini oyingcwele. Okusho ukuthi wonke umuntu onethuna make kwashona kini noma manje kwake kwashona kini iyakudinga inkonzo yakwaBhekabezayo ngoba eyi shem.